Sanibonani, welcome yet again to yet another video. Thank you so much for tuning in to Mkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu. Ungakhohlwa ke bafethu usamele usubscribe mangabe namhlanje akasubscribe le channel. It is very important. Do your sister a favor, usubscribe, ulike, ushare, and yeah man, you guys kunalaba abakhala ngesizulu. Ngicela nini enokhala ngesizulu nke ningimele kancane. Nithi isizulu asiqondile ke kumndebele uyakhuluma isizulu bafethu ukhuluma isindebele, so ngicela ungayenzi imistake. Ngayibona le comment ngizokukhahlela ke phela. I'm very mad at the moment kodwa ngiyahleka, but I'm very mad bafethu. So isizulu nesindebele kuyafana, so wena uma ukhuluma isizulu ungacabanga ukuthi mina ngikhuluma isizulu, right? Asiqondisane khona lapho ngoba khona abanye mhlamba basuke bebasha befika endaweni, sokumele njalo ngihlezi ngi-address ukuthi ilanguage yami isindebele akuyona isizulu. Ngizonishaya bafethu, ngizonishaya nje futhi mina. But anyways, kunodaba ke lukaKhuzani, niyazi ukuthi ngiyani-update ke manje, okay? Ngizokhuluma ngalo futhi ngoba kule ya video I think bengiposta nje bengiposta yena ekhuluma laphana ngodaba ukuthi kwenzakani phakathi kwakhe ne-manager laphana yasokhosini, right? Utata Sibonge Ngcobo. Ngiposte yena ngabuye ngase ngiposta uMax Makhanya ngoba ikhona ivideo uMax laphana bekhuluma okuningi nje ngodade ekhuluma nje mayelana ngalokho nje konke kaKhuzani udaba lwakhe nodade uSibonge Ngcobo ukuthi kwenzakalani. uKhuzani sethi nje yena akasafuni lutho lomhlanganise noKhozi yonke into ngoba kudade uSibonge Ngcobo ke akafuni lutho oluthi Khuzani lapha noKhozini. Ingoma zaka ngazi noma sisadlalwa noma kuyenzekani, nabantu nje abaseduze noKhuzani abasebenzisana noKhuzani basuke nabo manje ba-affecteke something like that, ngoba nje ngathi igama elithi Khuzani oKhozini alifuneki allegedly usho kanjalo uKhuzani bafethu. So sengiye ngaphosta ama-video I think amabili amathathu about lolo daba ngoba makukhona nje kumele ngikusho I will post bafethu. Bakhona abanye phela banokukhomplela, umuntu azi nje lana azokhomplela bafethu. Buka ivideo uqeda ucomment based on the video, not based on me, not based on my language, not based on my nationality, not based on the video wena, based on the video. Yo bafethu, abanye abantu on social media bayakudumisa inhloko la kuzibuza ukuthi umuntu lo right hayi kahle bafethu. But anyways ke ngoba siyabajwayela Nkosi yami, ezinye nje kumele yazi ujwayele ukuthi yo on social media ku hectic, kunabantu aba right, kunabantu abangekho right, kunabantu abagulayo, kunabantu abangaguli. Amunye avela azogulela ku video yakho. Imagine kazi nathi siyagula, nathi siyaphuza, nathi kunje siku medication. Yo omunye nomunye akaphuza medication yakhe bafethu, nami ngine yami. Ukuthi wena uze nenkinga zakho uze la uzongitshela indatshana nje zingacaci bafethu. Mina nje just post yami gossip blog, ngizoposta nje lokho engikupostayo. Usungizela nendatshana eziningi bafethu, hayi nimeni kancane. Mina ngeke ngimokusebenza, I'll continue working, okay? So uthiwa uKhuzani uqubuleke izinkulumo laphana ehlukanisa ngezohlukanisa unyaka ke oKhozini. Siyazi ukuthi we are there bafethu engomeni ezohlukanisa unyaka laphana. Sekusondele nomsindo soyaqala ukuba khona. Siyazi ukuthi kwenzekani last year when it comes to the song of the year. Sekusondele ngiyakutshela. Kuqale phansi ukukhuluma ke ngomncintiswano woKhozi FM oqoka ke ingoma ehlukanisa unyaka kulandela izinsolo ezenziwe isihlomo somculi kaMaskandi. uKhuzani Mpungu wasengomphathi westeshi. uKhuzani uqophe bukhoma ivideo ku Facebook aveze khona izinsolo ezahlukene ngoSibonge Ngcobo. Siyibonile live yakhe ngithi bafethu. So kuningi mina ngazi bafethu ukuthi kanti manje bazoyisolva kanjani. Uthe unenkinga esuka ezinsolweni zokuthi ke wayexhumana noSibonge ngesikhathi kuqhubeka kumncintiswano westeshi nyakenye nokuthi wawina ngoba bezwana. Ngicabanga ukuthi leyo nto yenza uMangcobo waba ngaphansi kwencindezi yokuthi kusuka manje ayisekho into afisa ukuyibona ihlanganisa mina mhlawumbe noKhozi ngoba kuzolokhu kuqhubeka lezo zinsolo zokuthi bayezwana bla bla. uKhuzani uthola ama-favor. Ngithi uyakhumbula ngangiwafaka futhi ama-video naleso sikhathi ko-January laphana bafethu. Ngangiwafaka ama-video kuphela nje ukuthi mhlawumbe ngangakabe nabantu abaningi ababonanga kodwa nginawo ngangiwafaka. Uthe okunye azokusho hayi ngoba kwenziwe uSibonge kodwa uzokubeka ukuze abantu babone ukuthi ukhuluma ngani. So uthe nyakenye wathumela i-album yakhe emsakazweni ethi aliboli icala kodwa ize yaqala ukudlala ngo-April noma ngo-May nonyaka. Utheke kusigiya ngengoma uma abantu becela izingoma zakhe bekuthiwa cha ke ake nime ngaloyo futhi abashayelwa ucingo futhi ubeshayelwa ucingo etshelwa ke ngabantu abasuke besohlelweni. Uqhubeke wathi uKing Zoso wayejwayele ukuba isimenywa kusigiya ngengoma ukuthi ayokhuluma ngokwenzeka kuMaskandi. Waxoshwa ngoba ejwayele ukukhuluma ngoKhuzani nakhona. Uthena ngesikhathi kushona uBK Mchunu kwafa kuchatha esikhaleni sakhe umphathi futhi woKhozi washo ukuthi ngeke amfake ushata ngokugcwele ngoba ushata umngani kaKhuzani.
futhi nje yonke into ethi Khuzani according to yena. Uqhube waze waveza ukuthi ngeke aphinde ayingenele imincintiswano yokhozi uKhuzani. Ukhozi beluvamise ukuthi izingoma ziqoqwe ke ngo 15 December and then kumenyezwe ke la ngo 19 December kumenyezwe le ko 19 December ukuthi abantu abavote. Kodwa ke ngabuka ukuthi ngemuva kokuhlukanisa unyaka kunento abayizwayo ukuthi ngeke kuzokwenzeka ukuba umuntu oyedwa njalo. So bebevamise ukuvala ngoLwesibili, mina ngikhipha ngoLwesihlanu. Bekukhuluma uKhuzani Bafowethu uthe uthe kwakumakwa yena kuvalwa ukuqoka kwezingoma ngale kwa October 31. Ukhulumele iCBC kodwa uMonisa Apelo uthe ukusebenza nsuku zonke ukuhlanganisa ukuphathwa kweziteshi kulawulwa imithetho nemigomo egunyazwe inhlangano. Ngakho kunzima ukuthi unkosikazi Ngcobo athathe izinqumo siqu sakhe njengoba ke esolwa ngoba ayikho imanager yebhizinisi ya noma isiphi stage enamandla okuthatha izinqumo noma ukwenza imigomo engahambisani negunyaziwe. So now uthe umculo odlalwa esteshi ulawulwa imigomo. Ikomiti elisebenza ngaphansi kwayo ngakho akulula ukuthi kube khona ongekho ekomitini ukuthi athathe isinqumo ngomculo odlalwayo. Now uqhube wathi izinkulumo ezithinta okwenzeka emoyeni zithathwa ngabaphathi okuthinta ezemidlalo kwenziwa yiSABC Sport ngale ngokuxambukela kwabaphathi beziteshi abadidiyeli noma abasakazi. So isiteshi sihlale sizama njalo ukuthuthukisa yonke imikhankaso yaso futhi nokushintshwa kwemithetho yomkhankaso weingoma ehlukanisa unyaka akwenziwa umuntu eyedwa kodwa kwenziwa ngabaphathi besiteshi bebona isidingo sokuthuthukisa umkhankaso hayi ukuvalela umculi. Ngakho izinsolo zokuthi unkosikazi Ngcobo ubuyekeze imithetho ukuvalela umculo othile akulona iqiniso lelo. Na utheke abangenelayo kumele babe neminyaka engu18 kuya phezulu. Izingoma ezidlala esiteshi futhi eziphume phakathi kuka 1 January no 31 October. So kusho ukuthi bathi akulona iqiniso mhlambe lento esho uKhuzani ukuthi kumayelana ngoSibonga Ngcobo ngoba kuyashiwo Bafowethu ukuthi izinqumo zithathwa kanjani ukuthi zithathwa ubani. Akwenzeki ukuthi athathe isinqumo eyi1 ke uDadu Sibonga Ngcobo. So besisho ukuthi mhlambe lokho kushiwo uKhuzani akukona ngoba uKhuzani yena uthi ngathi uSibonga Ngcobo yena akafuni into ethi Khuzani. Nalabo abasondelene naye kuze kwakhulunywa ke ngobani ubani lo yathena waqopha iculo naye something like that. So naye wathinteka ngoba manje usebenze noKhuzani. So uyathinteka ngoba ingoma zakhe azidlala lapha noKhuzani something like that Bafowethu. Kwayinto embikileyo. So angazi ukuthi iyophetha ngani indaba kaKhuzani inkingathi ukuyilandelela nje ngathi yena nje uthi into ethi cause hayi khona ivideo yakhe ethi hayi ngeke ngalibhoboza uthi ngawubhoboza kodwa unyaka lapha loKhuzini ukuthi ngubhobozile. Bafowethu ayikunzima. Angazi Bafowethu sizoqhubeka silandelela sibone ukuthi yapi le ndaba kaDadu Sibonga Ngcobo noKhuzani something like that. Kanti ngoba nibona babekhupha insolo zokuthi bayizwana. Hayi cha ngeke. Kuningi Bafowethu kuningi ngeke siye ngakho kakhulu ngoba ezinye izinto suke zingamanga. But ukusalayo thank you so much ukuthi ibuka ivideo, ucomment, usubscribe, ushare ke siyobonana futhi kwenye elandelayo. Bye.